Yabona bafethu, uma ngabe ningaboni ukuthi uThando Nesithembu isikeshi, ngeke niphinde nibone. Awuke ungene ku-Showmax njengamanje noma ungene ku-DStv Stream. Ungene u-check u-season 1 i-episode yokugcina, u-season 2 i-episode yokugcina, u-season 3 episode yokugcina, kanjalo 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 until this season. U-check i-episode yokugcina. And then mase uyazibuza ukuthi why ama-episode okugcina kwisizini egcina on a high note. Why? Zibuze leyo nto. Yabona, if you don't see ukuthi uThando Nesithembu into somewhere somehow iplaniwe ukuthi sizosuka la sithi ngeke uphinde ubone. Ngeke uphinde ubone. uThando Nesithembu isikeshi, and isikeshi esimnandi esilangazelelekayo, basididisile, baningi abantu abadidekile. Yonke lento esiyibuka la iyamanga. OMakhumalo sibashintshile manje, sebekhuluma kanje noMseleku. OMangwabe sebekhuluma kanje noMseleku. Okay, uMangwabe-ke mhlampe-ke besimazi-ke vele ukuthi unayo into yakhe nje noMseleku ukuthi yabo, but abantu bashintsha bonke. uMayeni-ke besimbona vele ukuthi uyileyo nhlobo, uyileyo character nje othi uma ngabe sebekuyi-diary session uku-enjoy ukuthi uzomlalela ukuthi uthini. Bafethu, ngeke isikeshi leso, umuntu angabonzi isikeshi ngeke aphinde abone. And isikeshi esimnandi, asiqhubeke futhi. Isikeshi nje simnandi. Uzobona if kuwukuthi mhlampe ikhona isizini elandelayo, bazoqala nje kahle phansi, baqale kahle. Kungena iy'nkinga, kuze okunye, i-episode yokugcina uzozwa. Eyokugcina i-episode uzozwa. Izokushiya ulangazelela ukuthi engathi bangayiqhubeka le season, engathi ngaphela 2 weeks kuqale enye season fast. Why? Basmart. And you've never heard any of them ekhuluma ethi if you are doing ama-reviews ngabo kambi uzokusuwa. Why? They know they are very smart. They are very smart. They are bringing money for multi-choice, and no multi-choice, they are paying them. Hey, whoever is behind that production, whoever is behind lento kaMseleku, he or she is very smart.